Ndodana, kade ngikufuna manje wena. Yazi nginenkinga lana. Kunobaba lana ophethe izimali. Manje akaluzi ulimi lami. Udinga nini abafana abafundile ngathi wena wajwela azi iBhayibheli. Azi iBhayibheli baba. Mikadashi nazo-ke. Lalela-ke. Masifika lapha ngiyamkhulekela. Yena uyakhokha. Asambe. Rikabasha kanda. Hayi man. Kureka la. Ngekisa umoya man. Right? Right. Okay, asambe. Yeah. Nangu. Yeah, Mario. Mkhulekele. Bakari adacha. Makaboshi kanda. Bakashanda. Bakalabasaya. Yeah. Hayi bona, guquka mfana, guquka. Khuleka mfana. Kwendi mukundere aba. Hayi, shut up. I just slapped you. I've been warning you. Yini manje? I've been warning you. Yini manje wena? Getting out of here now. You getting out of here. Hey wena. Yey. Yabona wena mfana manje wena usubalekisa iklanki lami wena. Sathazile nje mina. Angithi uzama ukulitshontsha la. Abangalitshontsha. Ungasha kakhulu kanjani Ngishela. Hey wena mfana. Yewena, lethe iBhayibheli lami. Ngeke mfundisi ngeke imali mfundisi imali. Hey wena mfana ungazongislima. Ususetha lapha emsebenzini ndoda ufuna imali. Hayi bo ndoda ngicela iBhayibheli lami mfethu. Ufuna mfundisi ngeke ngihamba nalo Hey indoda yahosh. Ziphi la khona wena? Ziphi yaphakamisa indoda? Ayadlala mfundisi. Uhlala nobani wena sinayi wena? Bobo wena wena man. Yey wena. Uyayazi ni nompholo wena. Uyangazi mina ukuthi ngubani. Jwayelo abafana bala ijozi nje. Yes.